Nina benyathi kandaba empondo zimakhenkenene empondo zimakopela libumbeni ihora lesikhombisa kusihlwa mbukeli nazi indaba wona weza nendlebe mina ngizoza nendaba ngihlale kuzona ithondo naze ihamba phambili kusihlwa nje. The private prosecution by Mr. Zuma of Mr. Downer and Ms. Moon is removed from the roll. Inkantolo ephakeme eMgungundlovu KwaZulu-Natal isilisusile ohlwini lamacala icala belifakwe yilo wayengumengameli wakuleli uJacob Zuma lokushushisa ngasese umshushisi wombuso uAdvocate Billy Downer kanye nentatheli uKaren Mon. We know that political violence and intimidation can undermine the integrity of electoral processes and deter citizens from exercising their right to vote. Amaqembu ezombusazwe KwaZulu-Natal asenxusa ukuba alandele yonke imigomo yangesikhathi sokhetho lokhu kushiwo ngesikhathi kucikicwa ibophezelo zokuyiphatha ngesikhathi sokhetho oluzobanjwa nonyaka. Inkantolo ephakeme eMgungundlovu KwaZulu-Natal isilisusile ohlwini lamacala icala belifakwe yilo wabengumengameli wezwe uJacob Zuma lokushushisa ngasese umshushisi wombuso uAdvocate Billy Downer kanye nentatheli uKaren Mon. UZuma usolu Downer owumshushisi omkhulu ecaleni lakhe lenkohlakalo ukuthi wabhutshuzela uMon incwadi enemininingwane eyimfihlo ngesimo sempilo yakhe uZuma. Phakeme eMgungundlovu iphinde yakhipha isinqumo esivuna umshushisi ecaleni likaMnumzane uZuma okungu-Advocate Billy Downer kanye nentatheli uKaren Mon. Umehluleli uNkosinathi Chili utheke ukushushiswa esithe kukaDowner noMon okwasungulwa uMnumzane uZuma kuyasulwa esithebeni zenkantolo. Abameli baZuma babephakamise ukuthi luhlehliswe lolu daba kuze kuphume isinqumo senkantolo yomthetho sisekelo. uZuma uhlele ukuphonsela isinqumo senkantolo ephakeme yokwedluliswa kwamacala inselelo. The private prosecution by Mr. Zuma of Mr. Downer and Ms. Moon is removed from the roll. Paragraph 2. Such removal is without prejudice to the rights of Mr. Zuma in terms of Section 11, subsection 1 of the Criminal Procedure Act 51 of 1977. uZuma uDowner kanye nentatheli uMon bebengekho enkantolo nokuyigunya abalinekezwa ijaji abeseka iqembu umkhonto wesizwe bebehlangene ngaphandle kwenkantolo. Sinenkolelo ke nethemba ukuthi inkantolo enkulu yezomthetho sisekelo izophinde imkhiphe phambili unqamalala bese kuthi labasolwa ababeyile abacindezela amalungelo akhe ezomthetho bazozithola beshushisela. Sekusele ukuthi ke inkantolo yomthetho sisekelo ikhiphe isinqumo sayo esingumnqamlajuqu malungana nokuthi uAdvocate Billy Downer kanye nentatheli uKaren Mon bayaqhubeka yini nokubhekana namacala kulolu daba. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba zeSABC biseMgungundlovu. Ababhekeleza ukuphepha isifundazweni KwaZulu-Natal sebenxuse wonke amaqembu ezombusazwe nalabo abazongenela ukhetho ngokuyimela isifundazweni ukuthi baqinisekise ukuthi bayithobela yonke imigomo yokuyiphatha ehambisana nezokhetho njengoba namhlanje bebenza ifungo phambi kwekhomishana ezimele eyengamela ukhetho kulelizwe iIEC. iKwaZulu-Natal ngezinye seyifundazwe esivamisa ukuba nezigameko zodlame zombusazwe uma kusondela ukhetho njengoba kuvamisa ukwenyuka izinga lokubulawa kwabantu okusuke kuhlobene nezinto ezithinta ukubusa kwezwe. Angamashumi amathathu nantathu amaqembu ezombusazwe angenele ukhetho esifundazweni KwaZulu-Natal oluzosingathwa mhla zingama-29 ngenyanga ezayo. Uyedwa kuphela esifundazweni ozobe engene ngokuyimela. iIEC ithi izifungo zokuzibophezela kwalabo abangenele ukhetho uqinisekisa ukuthi bazoyigcina baphinde bayilandele imigomo yezokhetho. We know that political violence and intimidation can undermine the integrity of electoral processes and deter citizens from exercising their right to vote. Abaholi bamaqembu ezombusazwe bazibophezele ngokuphelele ngokuthi bazoqinisekisa ukuthi ukhetho esifundazweni luba olunokuthula. We undertake to promote political tolerance. We say this because we know that the whole world will be focusing on KZN. It was 30 years ago when Nelson Mandela voted for the first time in the province after having spent 27 years in prison. Pledge our commitment to conduct ourselves in a manner
that respect and uphold the Constitution of the Republic. We commit to participating in this election with integrity and accepting the outcomes, recognizing our commitment to national unity transcends political differences. The EFF, we have capacitated all our fighters and volunteers on the importance of peaceful campaigning, as well as on do's and don'ts during the election period. As we sign this code of conduct, we seriously subject ourselves to its provisions. We do so in the full knowledge that free and fair elections starts with us who contest in these elections. Kwexwayise labo abazozama ukuphuma eceleni ngezenzo ezingalungile ngokuthi ngeke babekezelelwe njengoba kuzobe kutshalwe amaphoyisa angaphezulu kuka-17,000 ikakhulukazi ezindaweni ezivame ukuba izinda zodlame oluhambisana nezombusazwe. Political leaders, yes, we have high risk because of you. And the high risk voting stations are as a result of the people who don't want to tolerate each other, people who violate each other's rights as contained in the Constitution. Bangaphezulu kuka-27 million abantu ababhalisele ukhetho lwakulonyaka. Isifundazwe iKwaZulu-Natal silandela eduzane eGauteng okuyizona ezinabantu abaningi kakhulu ababhalisele ukhetho. Umholi we-EFF uJulius Malema uthi izakhamuzi kuleli kuzofanele ihlale ivula amehlo iqaphe isimo njengoba ethi uhlelo lokucisha ngogesi luzobuya uma sekubalwa amavoti kuleli izwe. The suspended load shedding is going to come back on the 29th at 12 midnight when we counting the votes. Because you know these criminals, they are going to switch off the electricity and steal the votes. So they must find El Dorado Park ready. When they switch off load shedding, you switch on the torch. Hey, crook, we know you. So, load shedding is man-made. We can fix it. They say to us, do not use coal, it's polluting. After saying do not use coal, is polluting, they say to us, bring that coal here. They say don't use it, but go and look at how many trucks are lining up, going to Richards Bay in KZN, off to Germany, Britain, all of Europe, including China. Iqembu lezombusazwe iRise Mzansi esifundazweni iWestern Cape lithi ukwethenjwa kwamaphoyisa kumqoka ukuze kwakhiwe umphakathi ophephile la eNingizimu Afrika. Leli qembu lisho lokho ngesikhathi lihambisa umkhankaso walo umqulu wezethembiso zokhetho estation samaphoyisa eMfuleni eKapa khona eWestern Cape. Isiteshi samaphoyisa sasemfuleni eKapa singezinye zezindawo ezihamba phambili ngobugebengu kuleli. Amalokishi igugulethu inyanga kanye neKhayelitsha nawo abalwa nezindawo ezinesibalo esiphezulu sokubulawa kwabantu kuzwelonke. Iqembu iRise Mzansi lithi uqedwa kobugebengu kungezinye zezinto eziseqhulwini emkhankasweni walo wokhetho. Silapha namhlanje ngoba sixhalabile kakhulu. Sixhalabiswa into yabantu ababulawayo kwi-community zethu every day. Emfuleni ukusukela ngo-October uyotsho ngo-December unyaka ophelileyo kubulewe abantu abayi-80. Emfuleni police station yesibini kwi-police station ezinabantu abaninzi kwicountry yonke ababuleweyo. Abalandeli beqembu bathi ubugebengu budla lobi eCape Flats kanti nezakhamuzi zakhona sezilala obenyoni. Esigamekweni sakamuva bahlanu abantu abadutshulwe babulawa eHarare eKhayelitsha namhlanje ekseni. There are shootings every day. As we're standing here now, there is about 2 funerals that is happening in West Bank and police is not visible. When we call the police 6 o'clock in the morning, they will tell me that they are shifting changes now and the police is not available. Leli qembu lithi umkhankaso walo wokhetho esifundazweni iWestern Cape uzohlanganisa ukubamba imashi ezoba sezindaweni ezithathwa njengezidleke zobugebengu kulamasonto ezayo. Rise Mzansi, rise. Mbukile sachiqwe intolongane mabisibuya sizokuphathela udaba oluthe. The numbers that was identified and the communication between, there was communication vice versa between all the children.
Ungoto bethula ubufakazi ecaleni lokubulawa kalo wayewunozintwe bafana neOrlando Pirates uSenzo Meyiwa uthi kwabakhona ukuxhumana phakathi kwabo bonke abasolwa abanindeke ecaleni lokubulawa kwakhe uMeyiwa. Bukela sikubingelele uma busanda kungena udabeni oluphambili besibike ukuthi inkantolo ephakeme eMgungundlovu KwaZulu-Natal isilusile ohlwini lamacala icala belifake ulo wayengumengameli wakuleli uJacob Zuma lokushushisa ngasese umshushisi wombuso uAdvocate Billy Downer kanye nentatheli uKaren Mon. Asikhumbuze-ke mbukeli ukuthi lezi ndaba ikhona ku-YouTube naku-SABC Plus. Wena okumele ukwenze ngena kuzo uyigcine ngamagama athi SABC izindaba nakanjani lezi ndaba engiyifunda bukhoma la ku-SABC 1 uzoyithola njengoba sinjalo. Gideon Hoso ungoti wemininingwane equkethwe komakhalekhukhwini nobethula ubufakazi ecaleni lokubulawa kalo wayewunozinto bafana neOrlando Pirates uSenzo Meyiwa uthi kwabakhona ukuxhumana phakathi kwabo bonke abasolwa abanindeke ecaleni lokubulawa kaMeyiwa. Abasolwa bebelokhu bemile kwelokuthi kabazani kepha-ke ubufakazi obuthathwe komakhalekhukhwini bukhomba ukuthi kwakukhona ukuxhumana phakathi kwabo. Imininingwane yatholakala kumakhalekhukhwini womsolwa wesibili uBongani Ntanzi ikhomba ukuthi waxhumana nabasolwa abane anindeka nabo kuleli cala. There was communication between open here 27. Well, I'll explain that, but yeah, I'll explain it now on my next paragraph. Okay. I'll explain it. But there's all the numbers that was identified and the communication between. There was communication, vice versa, between all the self. Ukhawuso uthi imininingwane yatholakala kumakhalekhukhwini nomsolwa wesihlanu uFiso Kuhle Ntuli ikhomba ukuthi waxhumana nomsolwa wesine uMthokoziseni Maphisa kanye nomsolwa wesithathu uMthobisi Mncube. Bese kuthi ke kuba nokuxhumana kwakukhona ke phakathi kuka 27727668169 uMthobisi Prince Mncube noma ke uCarlos uAccused 3 kanye nenye inamba ekuye yakhe ke uAccused 5 uFisa Kuhle Ntuli eku 27766427007. Ngepha-ke akukho okukhomba ukuthi uNtuli waxhumana noKelly Khumalo owabehlekisana noSenzo Meyiwa. Icala-ke lizoqhubeka khona kusasa. Umholi weBuild One South Africa uMuse Maimane usenxuse umnyango wezemfundo esifundazweni iNorthern Cape ukuba ubhekane nalabo abasolwa ngokuhlukumeza abafundi ezikolweni kanye nangaphakathi emnyangweni wezemfundo. Leli qembu belibambe umbhikisho omkhulu lomnyango lifuna ukuthi ke izikhulu othisha kanye nothisha nhloko abasolwa ngokuhlukumeza ngokocansi baphenywe baphinde baxoshwe emsebenzini. Umnyango wezemfundo kamuva nje ubusula ngokuvikela labo abasola ngokuhlukumeza ngokocansi. Ngonyaka owedlule abazali bezingane ezazisola uthisha nhloko ngokuzihlukumeza ngokocansi babamba umbhikisho emahhovisi omnyango befuna luthathelwe phezulu ludaba. Kusukela lapho ke uthisha nhloko wahamba kulesi sikole akasaqashiwe umnyango. We've been coming as community leaders, as community organizations, but it took this step to make this issue or take it out there and put it on the rooftops. One South Africa ilholo uMuse Maimane lizwakale sokukhathazeka eminyangweni. Leli qembu ke lithi lifuna ukuba izikole kube indawo ephephile ezinganeni. There are a number of teachers who have serious allegations of sexual assault against our children. Now, I'm a father. I send my children to school. I want the school to protect my children, not to impregnate them, which is what's happening. Umnyango wezemfundo uthi uyazi ngokukhathazeka ukuphakanyiswe ileli qembu. We have been dealing with a lot of the issues that have been raised. The issues that they raise about sexual predators at schools, it's also a concern for the department. And we're looking into that matter. Umnyango izinsuku ezisikhombisa ukuba uphendule. Ungqongqoshe womnyango wezasekhaya uDokotela uAaron Mtswaledi uthi ufuna uma sekuphasisa umthetho ohlongozwayo omalungana nokuvikelwa kwabantu bokufika kuleli lo mthetho uzokwazi ukunqanda laba abangena kuleli ngokungemthetho ngezaba zokuthi bazobhaca. Phezukwalokho uthi lo mthetho uzovimba abangena kuleli ngelithi babalekela izimpi emazweni abo kepha ke befuna ukuzohlala kuleli ngaphandle kokulandela imigudu efanele yokuhlala kuleli izwe. Izimpi, inhlekelele, izifo kanye namathuba omsebenzi kuphoqa abantu ukuthi bashiye amazwe abadabuka kuwona
Ungqongqoshe wezasekhaya uDokotela Aaron Motsoaledi uthi abanye sebebona ithuba lokusebenzisa imigomo yakuleli ngendlela engafanele. Usephakamisa kuba abokufika kufanele babalekele emazweni angumakhelwane esikhundleni saseNingizimu Afrika. Why do people pass so many safe countries to specifically come to South Africa? Why can't it be a policy that once you pass through a safe country, that's where you must apply for asylum? Ungqongqoshe uMotsoaledi ukholelwa ukuthi lo mthetho uzobhekana nezinye izinselele zabantu bokufika abazinze kuleli. We have checked what other countries are doing. The proposal which the ruling party did, but was never implemented, and we want to put it in the white paper, and we believe it will find its way into the act, is that these refugee reception centers must be taken to the border area. You must be processed there on entry. uMotsoaledi uthi lo mthetho sivivinywa uzokwethulwa eParliament emaduze. Ungqongqoshe wezemsebenzi uThula Sinxisi uthi yena nongqongqoshe wezokuxhumana uMondli Gungubele bahlanganisa amakhanda amalungana nokudiliza kwezisebenzi zaseposini. Mbukeli acele emakhulwini angamakhulu amabili amagatsha eposi azovalwa ezweni lonke. Unxisi ubekhuluma ngesikhathi kwethula uhlelo lomnyango wakhe olugxile ekuhlomiseni ngamakhono emsebenzi njengoba izwe libhekene nengwadla yokwentuleka kwamathuba emsebenzi. Ungqongqoshe uThula Sinxisi uthi iNingizimu Afrika ibhekene nengwadla yokwentuleka kwemisebenzi. Uthi ke lolu hlelo lomnyango wakhe lusungulelwe ukuxazulula izingqinamba zokwentuleka kwemisebenzi. Kepha ke khona abanemisebenzi kepha ababhekene nokudilizwa emsebenzini. There is a plan which is being put together which is around the issue of retraining those workers who are still young and rediverting them. The Post Office is talking about digitization, and we think that retraining those workers and redirecting them into the new areas which demand these technical skills, digital skills, is going to be able to help. So they are not just going to be dumped. Unxisi uthi lolu hlelo ngeke liqede inyanga ezingqinamba zokwentuleka kwemisebenzi kepha lizolekelela ukusungula ke amabhizinisi. uCandice Adams ongumama wezingane ezintathu ongasebenzi unemibuzo mayelana nalolu hlelo. I don't have much confidence in it. From my personal point of view, what are the processes for people like me, for companies that is requiring experience? I couldn't find the answer relevant to that, because what are companies doing, or what are the government or UIF doing for people like me in my position? Unxisi uthi ukwethulwa kwalolu hlelo njengoba kubhekwe okhethweni akufanele kuthathwe ngokuthi kumayelana nokhetho. Wehlelwe ngumshophi waphinde wagujuzelwa ifeli imnyama umnyango wezemfundo esifundazweni eGauteng njengoba kube nabafundi ababili abaminze emfuleni Henops eduze kwase Centurion enyakatho yePitoli behamba nesikole ngomsomluko. Kusenjalo izingane engama41 neminyaka emithathu kanye nemihlanu ubudala kusola ukuthi ke zidle ushevu wamagundane. Icabanga ukuthi uSwiti umnyango wezemfundo uphenya ngohambo lwesikole kanti umnyango wezempilo wona uphenya ngesigameko sokudliwa koshevu udliwa izingane. Uhambo lwesikole iDavidson Skills lokuvakasha oluphenduke inhlekelele ngokuphazima kweso kusola ukuthi bebengekho othisha abebeqaphe isimo. No one in the district knew that the kids have gone away, and what we know is that obviously there were no educators as well. On the go from part, it was just a social worker alone. So those are some of that's the preliminary reporting that we have internally. Lesi isigameko sesibili sokuminza kwabafundi kulonyaka. We're looking at obviously the school leadership. So we'll have to save them first, but yes, we are in the process today. We will be acting upon a couple of educators. Kusenjalo umnyango wezempilo uphenya isigameko lapho kusolwa khona ukuthi izingane ezingama41 zidle ushevu wamagundane zizitshela ukuthi uSwiti ngomsombuluko. Lezi ngane zilashwe esibhedlela iChris Hani Baragwanath eGoli. Mbukela umhlahlo wesimo sezulu uyalandela emva kwekhefu noPatience Dlamini.
Kwaze kwayintokozo ukuphinde sibonane futhi ngemva kwelide ikhefu leli. Mina mangibiza othi Madlamini wakosiba likhulu. Sanibonani nanku umhlahlo wesimo sezulu wakusihlwa kanjalo nakusasa. Kulindeleke imoya namandla kakhulu ke ezifundazweni ezilapha Northern Cape, Western Cape kanjalo nase Eastern Cape. Kanti mancane kakhulu amathuba emvula elindelekile eqhamuka komakhelwane bethu iBotswana kanjalo neNamibia. Kwahlele njalo ezifundazweni ezilapha ko Northwest, Freystad, kwahlele ezifundazweni saKwaZulu Natal. Kanti ke kwezinye indawo kulindeleke ukuthi libe nemoya izolo. Kanti-ke kusasa imoya izoba namandla kakhulu ngasogwini olapha eKapa nasengxenyeni nje eziseningizimu. Kuzohleleza imoya epholile ezifundazweni eziningi emaphakathi nezwe ukele ezifundazweni ezilapha enyakatho yezwe. Kanti-ke ngasogwini olusempumalanga kulindeleke imoya enamandla kakhulu izobe igijima ngesivini esiphezulu kakhulu-ke lapha ko Richards Bay. Ake sibheke-ke amazinga okushisa aphansi. Kulindeleke ukuthi liphole izulu engxenyeni emaphakathi nezwe ikakhulukazi nasezifundazweni-ke ezilapha ko Freystad kwehlele njalo eNorthern Cape kanjalo nase Northwest. Esifundazweni seLimpopo lizofudumala ngamazinga okushisa awu 16 degrees Celsius lapha eMosina, Phalaborwa 15 degrees Celsius. Kanti ke ogwini olusempumalanga lizothi nje ukufudumala kwaziseke linemoya enomswakama ke kulezo ingxenye. Kanti ke emazingeni okushisa aphezulu kulendilishise kakhulu esifundazweni seLimpopo, kwehlele njalo lapha eGauteng naseMpumalanga. KwaZulu Natal lizoshisa kakhulu ngamazinga okushisa awu 28 degrees Celsius eThekwini namaphethelo. Engxenyeni eziseningizimu yezwe kulilothi lishise kakhulu ke lapha eThorweni amazinga okushisa ayivile lapha ku 30 degrees Celsius. Kanti engxenyeni ezilapha entshonalanga likhipha umkhovetsheni izulu kulezo ingxenye. Ngesiquqisa lapha ke esanamhlanje sifikezele sezulu sithameleni kusasa ngesikhathi esifanayo makuze kube ngokuzayo kaDlamini umntwana uthini bahle nonke emakhaya. Ake sibonge Madlems ngomhlahlo wesimo sezulu mbukeli wena usale kahle.